Xoxela ukuthi ukuze lento ibe khona ngadutshulwa. Udutshulwa kwami ke ngathi mangiwa ngawushayeka ngasi isiphundu yakhaka yakheka kanjalo. Ngihamba nenhlamvu ezimbili nje emzimbeni. Udutshulwa lemlazi Khona lemlazi ngasekhaya ngalezansi. Wathi kwashanga ekhaya. Ngase ngishayeka ngekhanda phansi ngesikhathi ngiyiwa. Kwase qala lapho kokwakheka ke. Into njalo kodwa senganikhombisa ama sekufike kuleso sigaba. No. South Africa sabingelela kuphina kuphi lapha nikhona enhla nasezansi ngeendawo impela umduduzo wamkhwanazi sivela kwinhlangano ithuleleni organization sibingelela ke singapha eMlazi bathi section ka G siceliwe ke ngapha sicela uformer councillor wakuyona le ndawo lesikuyona ngenkinga abayibonayo nawo nangokuphatheka kabi ngelinye lamalunga omphakathi engathi ke kunesifo elisiphethe liyagula so nawo councillor kuye wathinteka uformer councillor ukuthi uyafitha lento ukuyibona ukuthi ithola usizo ngoba abantu abaningi bebe nethemba mabebona kulapheka umfowethu njengontando wakamhlongo ukuthi ke iSouth Africa iyakwazi ukubambisana uma ngabe kunezimo ezikhona. Ngizoqala ke nje sibingeleke nokhansela ayichaze asho ukuthi size ngani sibizele ukuthini khansela siyabingelela baba. Ngibonge Ndonga ngibonge mfamkhwanazi ngusithenjwa ngokwanyawo former councillor la eWard 79. Yebo. Ngithatha ithuba lokuthi nginikhulumise ngenxa yesimo esibhekene nomfowethu lo unaye wakanyaka into abhekene nayo ke inkinga kakhulu ngabona ukuthi hayi ngoba nabantu sebezama ukumhlamuka abasondele eduze kwakhe ake sithole nina nisondele unenkinga ke ngikholwa ukuthi uyana uzokwazi ukuyichaza kahle Ndonga. Siyabonga baba siyabonga. Ake sibheke kena ke singaye. Baba siyakumela kunjani bese? Ngiyaphila. Ngiyaphila mfethu igama bani? Ngunayebo Nkosinyaka. Yebo. Khona lemlazi. Yebo khona lemlazi. Nakho bafaka kuthiwa ngathi kunesimo ongaphathekile ngahlo sekuphathe emzimbeni. Ngabe kuqiniso lo? Ya kuyiqiniso ngangoba aqali kwahlinzwa ukuqala bachaza futhi odokotela ukuthi kunokwenza futhi uphinde iqale kabusha seqale kabusha manje sekukhula amawala kusekhanda. Bathi yini odokotela? Bathi keloid. Legama lezulu lithiwa yini? Angazi igama lezulu kona bayene bathi ifa abanye kodwa nje bathi odokotela keloid. Iqale nini mhlawumbe lento baba? Ngiqala ngo 1990. Ngo 2005 yahlinzwa kwathi usazoqhubeka futhi iphinde ikhule bese kuyimaka kumasiwa kwesibili ke khona ichemical abazoyifaka ke sishisa umphelo. Manje akwenzeki ke ngoba isibedlela balobe bengipostpone bethi udokotela ungasangenza akabi khona njalo ngathi ngakunye indawo bathi bafuna 18,000 uma bezoyenza. Esibe isibedlela sinjalo? Sisiyekuphi lesibedlela la kodwa si private hospital. Ukuthi ngisasikhumbule kahle igama la khona insizwe engisekhona. Okay, eqaleni behlinza babehlinza kusiphi private noma sahulumeni? Sahulumeni emshini. Awuba ngisabuyela khona. Ngabuyela bathi manje udokotela laba ama specialist akhona. Babe bangabi nawo. Base vele ngihlala kanjalo loyikhula ngihamba ngiye ema-clinic njalo ngibuyela futhi khona isibedlela basho same thing. Khona idata abayibanginika yona nje kulonyaka uqala ngafika futhi nakhona basho same thing. Yo. Shuthi mabethe emshini nama specialist mhlawumbe bengabi nawo kwezinye ezibhedlela ke zikahulumeni nakhona shuthi ngabe abanama specialist. Ukuthi angaze ngiyeke kulezi ezinye ngoba ikhe Edward nawo ngezwe kuthiwa ngathi si private hospital kanjalo. Engaze ngiyeke kwesinye. Former councillor ngibuza ngoba njalo zikhona izibhedlela kusanokuvula izibhedlela nesisha nala abathi is one of the best lesesilenanda lapha ngase Crossing iDr Prix Kaseme sinesibhedlela ezinkulu lezo nabo Chief Albert mhlambe ke why bengakutransfer emshini mhlambe kwezinye izibhedlela ezinkulu ukuthi kuyozama ukosizo khona bangitransfer kokuqala wathi udokotela wakhona kuyena ke owamakhanda wathi yena ngeke akwazi ukuthi aqhubeke kwakufuneka same day bengihlinza bangilethe khona bengawafaka ama clips ngoba bangifaka ama clips la ama stapler
Wasethena ngeke akwazi ukulentuza uneqaqwa ama stapler kuqala bese uthi emhlazane yakhula seyihlinzwa futhi bese yangifaka ke lonto ba akufuneki bangihlinze ngilala Ama clip afakwapi? ekhanda bese emva kokungihliza bangifaka ama clip lokhu njengaloku stapler bangibhandisha Manje makusho udokotela komkhulu uyena ngabe phela uyena sathi inqumo kubhekwa ngapi ke manje? nami yona ke lento yangixaka ngabuyela emuva ke emshini bathi hayi angibuye emva kwenzuku bangikhipha ama staplers lawo base bayangigcoba ke banginika imithi bangibhanisha kwaze kwaphola kwaphinde kwaqala nje base kukhula ke bese kukhulu ngikholwa ukuthi Ndonga le nto ephethe unyaka ngoba mayimomlalela mayikhuluma ngemali ekhuluma ngo-18,000 unyaka akukho la isebenza khona and ngikholwa ukuthi uma siyiyekelela ingagcina imthathile kanti usemncane mawumbuka nje ula ko-50 years qinisa mntwana nemema excuse you 53 yabona loo nto usemncane futhi bengithanda ukuthi Ndonga niyibone lento le njengoba sikhuluma sizoyibona ukuthi ingiphatha kabi lento mangabe ukuthi ibhedlela zethu esithembayo zikahulumeni kuyizona mhlambe nazo nakuba ukudembesela kube nzima mhlambe nathi ke kusinika elinye iso njengesizwe okuyithina esivota ukuthi uhulumeni safuneka anyuseke manje izinga mhlambe ukwazi ukuthi ke uma kufuneka ngemali yethu bakho kubentela kube nebudget ezokwakhishwa uminister nopresident ezomela ukuthi kufanele landa ama specialist emazweni angaphandle azolekelela kulezo zimo mangabe bekwazile ukulanda odokotela bako Cuba ukuthi bazolela ngeCovid la uma sekuqhamuka lezi zifo ngoba phela ezinye zezifo esiveza njengamanje izifo ade singazazi zingandile njengoba seziyavela futhi sekuyavela ukuthi ke bahluleka bekhona ibhedlela kahulumeni so ke kuyaphoqa ukuthi ngempela ke uhulumeni ayakhe le budget ngoba sekucacile ukuthi futhi odokotela bakhe bayahluleka bazothola odokotela bangaphandle bazofika bezokwazi ukulekelela ngoba sizoba isizwe sikanjani mangabe abantu bevela nezifo ezikanje ahluleke uhulumeni kwayena uhulumeni uzoba njani ya mina ngiyacabanga ukuthi enye into mhlawumbe engenziwanga yimina mhlawumbe befanele ngim-aletho MEC lo uNomagugu wakasimelane ngalento kodwa ngibonile ukuthi hayi ngoba nikhona nikeduzwana singakwazi ukuxhumana nani ngokusheshsha aseyinqande lento uNomagugu I know ukuthi angayenza intervention kodwa maybe through your processes kuzoba right Hayi mfethu no ngiyawuza umbono wakho ngeke futhi ngufele phansi ukuthi nje nginokujabha yabo nginokujabha ngoba umfethu ade simenza nontando Mhlongo sengikuveza nje sathola ukuthi uNdunankulu uthintekile ngodaba lwakhe washo ukuthi lento iyalapheke ibhedlela kahulumeni uyayazi okhona omunye usopolitiki yake yamphatha wasizwa izona ibhedlela kahulumeni wathi uzokhuluma no-MEC ukuthi umfana akasizwe akaze sithole call ukuze kwaqhamuka ingilosi thile leNewcastle uDr Nkosi wakwazi ukumhlinzeka ke ngikusho ukuthi kuhulumeni wethu lento angingazi mhlawumbe phela abantu abanemali nabantu abahlala kwipolitiki banehlo labo nengqondo yabo abacabanga ngayo mhlawumbe thina ehlupheka esiphansi sibona ngelinyiso abantu abasetafuleni vele abakwazi ukubona phansi ukuthi leyanto ebiphethe umfethu uNtando esiyeqiqa ke ebhedlela kahulumeni makufika udokotela ospecialist afika lento ayihlinze within 2 hours aqede ngayo kusho ukuthini lokho uhulumeni within 2 hours should lama operation angenziwa abantu abangaki ngenyanga lama operation lana makuthiwa umuntu olohlobo le specialist ukhona kuhulumeni yinina bafethu ngiyabona niqone inkipha zenhlangano yinini enishaya umthetho kodwa manje kuyabona ngathi imithetho iyanichatha madoda no ngiyafuna kuyiphawula le ndaba le ukuthi mase ufikile uNomagugu asenze icall kuyena yokuthi izinto ezifana nalezi ezikhona la emphakathini bayiphuthuma ngoba la emphakathini esihlala kuyona
kunezimo eyidinga lo mnyango wakhe kakhulukazi umnyango wezempilo. uNomagugu ke uyalalela, siyamthemba ukuthi uzokwazi indaba efana lezo kuyisokomela, kodwa ngoba sowufikile asiyiqhube Empela ngathi kanjalo ngoba senjeze natheleka. Ngathi ngaqhubeka nami ngingathokoza impela masiqhubeka. Yini engakuthokoza baba? Ukuthi mase liqhubeka ukuthi nami seyiqala ukungiphatha kabi lento iyangistress ngoba ngathi sekhona abantu asebeqala ukungiisolate kubona. No, angingalifeli phansi izilakho bafo. Anginankinga mina. Singakwazi ukwenza ama calls. Engithandayo ke ngeSouth Africa nabantu abalandela ethweleni ukuthi ke la akulinde uhulumeni. Kufaka igeja nje kulimi. Abantu bazothinteka bavela bangaba nosizo mhlawumbe bangaba nosizo. Singaleli uhulumeni ngoba kwezinto kahulumeni ziyadelay mhlawumbe noma befisa uhulumeni ukuthi asebenze mhlawumbe uthola ukuthi kune process yakho nefuneka ilandelwe. But sizokwazi nathi umfethu ukuthi iveze udaba lwakhe bavela siba engage nabo abaka government, especially ne futhi nawo HOD umfethu uShabalala umuntu okukhulu esixhumana kakhulu naye olekela futhi osukumayo ame ngenyawo ukuthi mangabe ukuthi ke into namandla ukuthi akwazi ukuthi ba intervene naye umfethu. Siyathemba ukuthi usizo uzolithola baba. Ngingathokoza kakhulu mfethu, ngathokoza nje 100%. Siyathemba. Nami nginethemba nje mangibona insizwa nazo zizama ukuthi zingisize. Akike kahleka mina nje for makhansela sibiza dawu. Kodwa khansela kuyini nihlale emkhandlwini siyasike phi thina? Uma sengibizwa uthuleleni thina singenalutho. Ngiyathola ukuthi hayi cha okwethu ukusiza abantu. Ngibonge futhi naye ubaba Nyawosa ukuthi ayibukisise lento ayifakile bese nithinta madoda, ngibonga kakhulu. Siyabonga impela uba namaleda njengalawo emphakathini noma bengasekho uhulumeni kodwa bekhona, kodwa kuyaqhubeka ukuthi kuyakhombisa ukuthi ukuba i-leader womphakathi usukhathela umphakathi irrespective ukuthi uhulumeni noma usekho uhulumeni, kodwa ukukhathalela abantu izinto ezibonayo ukuthi abantu bakwazi ukuthola usizo. Baba Nyawosa siyabonga kakhulu. Bonga kakhulu bafowethu ngokufika kwenu. Singeyilutho nani nigcine senifikele la eMlazi. Into ehle kakhulu into eniyenzile, siyabonga mfandonga. Sikhonela sona isizwe thina baba, sikhonela sona isizwe. Kubhlungu ngoba namhlanje isitori sesithathu lesi esisihambelile sawumfowethu nje ogula yaqala kumfana omncane le Nanda, ingane encane na 9 years naye kukhumela ngaphambili. Yabo, ingane encane kukhumela ngaphambili njalo butata simenza ukuthi ke naye ifuna isicela usizo asuka saka Masho. Uyena ke nomfowethu naye la ngaphambili kuwe seziwabola ngisho ukubola. Njengoba siza nje kuwena mfowethu namanje yabo. Inhliziyo zivalele zimnyama nje yabo. Nawe usazosikhombisa lokho kwakho nje asazi kuzoba njani. Naku ungaseqala kona ukubola. Mfethu. Hayi kodwa akubi ngaleyo ndlela. Kona kubi kodwa ngaleyo ndlela. Kuyiqiniso ndonga leta ayishoyo. Yabo nje sike sihlale naye la, uma sihleli naye ngize ngimthathe ngithi ake siphume siye la eminyango uma sinabantu abaningi. Ngoba kukhona abantu abanamakhala aphuthumayo. Yabo singithi ayasithi kanje. Yabo ngoba khona baba affected mayikeduze kwabo. Kuyiqiniso ukuthi lento yakhe seyiqala ukonakala. Ngicela mfethu usicele mfethu abantu beSouth Africa belale nje bebonke mfethu nasemhlabeni jikelele ngoba mhlawumbe usiza silazi lo qhamuka kephi. Uphinde futhi ukwazi nokushiya mhlawumbe inamba bakwazi ukuthi abathintana abantu bangaletha usizo bekwazi ukuthi bakuthinte. Bafethu khona makukhona impela ngasafaka isandla lekelele. Ngiyacela noma ngabe kuthiwa imuphi umkhakha inamba engihlala la eMlazi G999. Inamba yami yocingo ithi 076 377 4587. 076 377 4587. Baba foma khathe sesivala nje baba Nyawosa iliphi lakho lokugcina? Cha mina bafowethu ukuthi nje into engayijabulela ukuthi ngibone umfowethu unyaka onaye igama ebuyele esimweni sakhe. Leyo nto leyo ngayijabulela kakhulu ngoba akazalanga nje. Yabo lento le emphethe uma ngemlalela mayixoxa kwaba ngesandla somuntu. Mhlasimbe akafikanga lapho ukuthi lento yamqala kanjani. Kodwa kwaba ngesandla somuntu abuyele endaweni yakhe. Ilonto nje ngayijabulela. Nakubantu laba sebeqala kuma-isolator nje ningathini amazokwadlisa kubona? Thina sikhuliswanga kanjalo. Sikhuliswe ngokuthi umuntu mangabe
enkingeni sifuna sifake usizo. Asiyeke ukuthi umuntu simhlamuke singasondeli kuyena. Ufuna ukuthi umuntu mayeke enkingeni sisondele eduze kwakhe ukuze umuntu ngoba uyingxenye yethu. Umuntu ngabantu. Ngaso sonke isikhathi abantu kufanele ukuthi umuntu bakabe nenkinga bangam-isolate. Yeah. Mfethu ungathini nje nakubantu mhlawumbe ukucela isupport kubantu bala endaweni bayeke ukucwasa mhlawumbe ngazothi mhlawumbe uzenzile ba ugula kanoma ubani. Ya njengoba echaza nje ubaba uNyawo simpela kathi bangenza kanjalo bangiphi isibindi njalo bangiphe futhi noxhaso ngoba hla njengoba echaza nje ngaye ngamxoxela ukuthi ukuze lento ibe khona ngadutshulwa. Dutshulwa kwami ke ngathi mangiwa ngawushayeka ngasi isiphundu yakhaka yakheka kanjalo. Ngihamba nenhlamvu ezimbili nje emzimbeni. Dutshulwa lemlazi? Khona lemlazi ngasekhaya ngalezansi. Wadule kwashanga ekhaya. Ngase ngishayeka ngekhanda phansi ngesikhathi ngiyiwa. Kwase qala lapho ukwakheka ke. Into njalo kodwa senganikhombisa ama sekufike kuleso sigaba. No, hayi mfethu ngabavezela mfethu abantu be-South Africa bazokubona. Okay. Uzophenduka ne? Uzosho mfethu cameraman eveza la. South Africa siyanicela nganza kwethu siyanicela nje nesilekelele kakhulu. Abantu bahluphekile la ngaphandle sithemba nina. Uhulumeni ngabantu nini nohulumeni kahle kahle. Bese ukuthi ke nisuke nibakhethile ke ukuthi abangene emandleni basuke belidele nina yabo. Umfowethu ke ikhona lokho kumphethe yabo. Nansi ke into emphethe umfowethu la nje banibona nje yabo sangafuna iyona ke into emphethe lana umfowethu siyacela ke nje usizo kunina abantu be-South Africa ukuthi nikwazi ukulekelela akwazi umfowethu ukuthola usizo njengoba nibona lapha nje phezulu. Ungaphenduka mntaba backside yeah yabo njengoba nimbona nje le nto isangalapheka nami ngiyibona isangahlinzeka le nto isuke yabo. Siyacela ke kuyiphathi mandla naye ke uhulumeni athinteke ukuthi makunabantu begula kanje bengalitholi usizo ezibhedlela bathini kungaze kulokho kuvela ke izibhedlela ezimele ngoba nazo phela ngeke ziyeke ukusiza abantu zakhele thina ezweni lethu ukuthi ezabantu abadleza abandla likaPondo mabethinteka abaphathi bazo nodokotela bazo bekhombisa ubuntu bazosukuma bawenza umsebenzi kungeve ukuthi mhlambe ke bayayekelela. Siyacela ke nakuhulumeni athinteke naye bakwazi ukuvela usizo. Siyabonga mfethu. Yabo. South Africa ikhona ke besikuzele lokhu lapha ekhaya eMlazi. Niyabona ke usizi sila emzini wakanyawo ubaba ufoma khansela wala kaJi. South Africa siyacela usizo nilekele umfowethu bona yonke indlela engalekela ngayo. Ikhona ke lokho esikhona la khona thina bakathweleni. Siyabonga. Nisale kahle emakhaya.